Siyakubingelela mbukeli we-MNTV channel. Lokubingelelayo umsizi umpana kaNtshangase kwaNongoma. Siyacela ukuthi mawuqeda ukubuka nansi ivideo esinethulelwe namhlanje yegcokama elisha liperforma eSawona Cafe eMabonenge eJozi bese uyasubscribe. Sicela ukuthi usubscribe ukuze uzokwazi ukuyitholela amavideo eshisa, amavideo asemasha nangayo yonke into esikhuluma ngayo. Siyacela ukuthi kube nguwe osubscribe-ayo uzozitholela konke khona lokho under i-MNTV channel. Cela usubscribe please. Danke siyabonga.
zinkonko nemzingaba unyaka zinkonko nemzingaba unyaka zinkonko nemzingaba unyaka zinkonko nemzingaba unyaka zinkonko unyaka zinkonko nemzingaba unyaka zinkonkoni namhlanje unyaka zinkonkoni emzingaba namhlanje unyaka zinkonkoni emzingaba namhlanje unyaka zinkonkoni emzingaba namhlanje unyaka zinkonkoni baba wamuyamesaba inunguzi kubuka mpempunguze awukuthi usuzubazo usuzinga social indenga nabaphiyele ifuna ama-social ayenza nabaphiyele ifuna ama-social indenga nabaphiyele sakaqawabilitala kungula ndokesi sakaqawabilitala kungula ndokesi sakaqawabilitala kungula ndokesi sakaqawabilitala kungula ndokesi ifuna ama-social indenga nabamapolisi ifuna ama-social indenga nabaphiyele wakukugala enkabeni umthinta kanjani umfazi womubi wakukugala enkabeni umthinta kanjani umfazi womubi umthinta kanjani umthinta kanjani umthinta kanjani umthinta kanjani umthinta kanjani ifuna ama-social indenga nabaphiyele
umkhazumu umthinte kanjani umthinte kanjani umthinte kanjani idlula amasosha lempi yangana bafike